Ngibingelele iy'ngane zakwethu, ngibingelele kini nonke endle nasezansi. Hhayi bafowethu, ngifuna siqale sibheke nayo ingwenya bathi uphiliphili. Eyi lo mjida bafana, ngingazi noma befunwa igemu ngalolu suku lesikhukhune izolo. Ngicela like uma ungenankinga ungilandele. Lo mjida lona ngicabanga ukuthi uphethe yonke into edingwa yimpufana so far, ya. Ngibone iy'mpufane even zingadlali kahle nge-first half, ngoba nge-first half vele abafana abadlalanga kahle, babe nama-moment nyana yabo. Mara lo mjida lo eyi bafana angeke, eyi unzima le ntwana le, ibhola lisegazini. Ibhola uma ulazi uyalazi, akudingi ukuthi usizwe mhlampe u-coach, cha. Lo mjida ibhola uyalazi yabo and kuyoba kuhle ukuthi angasheshe alimale ngoba ama-defender amaningi azomthagetha. Njengoba sodlala ne-Sundowns nje nge-weekend, ngibona ukuthi i-Sundowns vele izomthagetha kakhulu ukuthi ayihlale naye yabo. So nje nguye umjida ongasiwinisela futhi igemu Saturday ngoba wonke amehlo azobe ethe njo kuye, bese kuqhamuka-ke iy'ntwana abangay'lindele zishaye phakathi, uyabo. So bese ngibuka le ndoda le kuthiwa uKhasi njengoba emile laphana, baqinisile mabethi inhliziyo ayithuthu emanxiweni, baqinisile. Uyabona nje loya mjida ukuthi ulimele, it's not about ukuthi udliwe, yabo. Ukhona ukudliwa, kube khona ukuthi udliwe i-team oyithandayo, yabo, noma udliwe i-team oyiyona wena, yabo. Ngicabanga ukuthi ukhazi uyambona ukuthi akekho grand, kuyeke okokudliwa ukuthi udliwe iy'mpufana. Uyabona yena lo mjida ukuthi uhambe lapha kwiy'mpufana engakulungele ukuhamba, yabo, engakulungele. Ngicabanga ukuthi ukuhamba laphana kumlimaze kakhulu ubhuti omdala, yabo, kodwa hhayi akusenani, akusenani mfowakazi. Lokhu okwenzeka kwakudaleka ukuthi kwenzeke mfethu ngeke size sikushintshe siyiy'mpufana. Nasisebenza nafika la enasibeka khona ko-position 3, kodwa lokho akuchazi ukuthi bekumele sibe nani noma isikhathi singasavumi. So-ke iyeza-ke i-weekend iy'ngane zakwethu ngoba sizogijima nje neSibamela Sundowns ngo-3 ntambama kusasa nje ngokusayo, yabo. Sodlala ne-Sundowns engicabanga ukuthi kuzobe kuyigemu enzima kakhulu kuwo wonke nje ama-team. Ne-Sundowns kuzobe kuyigemu enzima nakwi-Chiefs futhi kuzobe kuyigemu enzima. Engicabanga ukuthi siyiy'mpufana kumele siyidle i-Sundowns kulokhu. Kade sagcina ukubashaya, eyi kudala kakhulu. Kodwa last season abasidlanga-ke, si-draw-ile nawo wonke amagemu kodwa azange kube enough lokho, kumele sibashaye manje. Kumele sibashaye manje iy'ngane zakwethu, ngibonge ithuba.